mapwesha umlilo. The mountain mover. Igama lika Jesu. Namhlanje kuseni ngifuna ukukhuluma kulo 12 minutes sasele ukuthi uma kunendoda ethandazayo kunoNkulunkulu ozophendula. Ngibonga igama lika Jesu. If there is a man to pray, there is a God to answer. Malibonga igama lika Jesu. Uma kunendoda esothandaza kunoNkulunkulu futhi ozophendula. Umthandazo wendoda ekhulekayo. Inkinga manje kunabantu abafuna izinto uNkulunkulu but there is no man to pray. Abantu abafuna ukuthandaza but bafuna izinto kuNkulunkulu but they are not available for prayer. But uNkulunkulu ufuna amadoda azothandaza bese yaphendula. For if there is a man to pray, there is a God to answer. Into eyenzeka imvula yayingekho ngenxa yokuthi there was no man to pray and there was no God to answer. Manje ngifuna ukuthi ekuseni sithandaza uNkulunkulu unezinto ayiphathela abantu kodwa inkinga bekho abantu abazothandaza bese baphendula ngezinto uNkulunkulu akafuna uyithethela. Kade ngikhuluma nabanye ngithi uNkulunkulu usebenza ngeprinciple of supply and demand, of demand and supply. Ngamanye amagama, the more there is a demand, it's the more he will supply. But if there is no demand from abantu bakhe, God will never supply. If there is a man to pray, there is a God to answer. Prophet uElijah wathandaza wamendaweni yomthandazo uNkulunkulu esemazulu wawuza umthandazo wakhe wase waphendula. Ngifuna ukuthi ekuseni good hope uma ngavuka amadoda azothandaza kungabonakala uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Uma ngavuka besifazane abangeke bekhuluma indaba zabantu kodwa bazothandaza uNkulunkulu ophilayo kungabonakala uNkulunkulu enza isimangaliso. If there is a man to pray, there is a God to answer. Inkinga, there is no man to pray, but there is a man to gossip. There is no man to pray. There is a man to criticize. There is no man to pray. There is a man to blame other people. There is no man to pray. Kunabantu ababukela abanye abantu phansi. But if there is a man to pray, there is a God to answer. Makunendoda ethandazayo kunoNkulunkulu ozophendula. Inkinga bekho abantu abazothandaza. uJehova ufuna ukwenza into but abekho abantu abazothandaza. Abantu abekho esikhaleni. But if there is a man to pray, there is a God to answer. Into yenza abantu bekhuleka kangaka besindiswe bekhola bekhuluma ngezilimi bekhola. There is no man to pray. That is why there is a God who is willing to answer but he doesn't answer because there is no man to pray. But if there is a man to pray, abekho abantu abazothandaza okufanele bathandaze bazi ukuthi ubani uthola nobani. Abazothandaza bazi ukuthi ubani ogqoka nobani. Abazothandaza babheke ukuthi befanele babethe kanjani amakhalazi. If there is a man to pray, there is a God to answer. Ubona ebabandleni kunje konakele kangaka hayi ngoba uNkulunkulu akekho. There is a God to answer but there is no man to pray. Hayi ukuthi uNkulunkulu akanamandla, akhona amandla amakhulu that God has prepared for us. Ingxaki, there is no man to pray. Malibonga igama lika Jesu. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lika Jesu. Malibonga igama lika Jesu. If there is a man to pray, there is a God to answer. Makunendoda ezokhuleka engeke ibheke amakhathi izozwakala ekuseni ngabo 5 o'clock izwakala iqhuma ibiza igama lika Jesu. Abanye behona abanye belele ezwakala wonke umama ephakathi kobusuku ezwakala ethandaza ethi nalezi ingane zami engamfuna uNkulunkulu. I am a man to pray. There will be a God to answer. Avuke ebusuku hayi malibonga igama lika Jesu. Inkinga kufanele bethandaze batshela abanye abantu inkinga
sibhizi noma sonto ethu sibhizi nento zethu sibhizi sinqoma nasodwa but there is no man to pray sibhizi shalani izandla sodwa but there is no man to pray. Apha amadoda azothandaza angeke abe nendaba lokuthi ubani ongivumelayo ukhona nangibhekayo noma ke but I will pray. Inkinga ethi sithandaza ngoba sesinabantu asithandazi masisodwa. But I'm powerful in my closet more than I'm powerful in my public. Nginamandla in my closet more than in my public. That is why prophet akabanga phambi kwabantu but wahamba wayayedwa. Ngoba unawo amandla in public but unamandla in your closet. Yabo musendlini yakho uthandaza uthi ngegama lika Jesu I pray. Yibiza usibanibani ongakholwa ngegama lika Jesu ngiyamlanda. You have more power in your closet more than in your public. But we like the public more than the closet. In the closet, that is where you converse with God. I'm telling abanye abantu. Ngoba siyathanda umoya ezositshela ngabanye ongasitshela ngathi. Oh my God. Because if you come in the closet with God, it is when God speaks to you. Actually, ngoqobo lwakho. Mama sifuna ukutshelwa ngathi, sifuna ukutshelwa ngabanye abantu. But if there is a man to pray, there is a God to answer. Sithanda kakhulu ipublic ukubukwa. Sithanda kakhulu ukuba phambi kwabantu. But asifuna ukuvela phambi kwakhe. Why is a man to stand in the camp? Ngifuna indoda ezomesikhaleni. Kodwa ayikho indoda ezomesikhaleni. Indoda kufanele ngabe imesikhaleni ekuyi-public iyamemeza. Ithi ningibona nje fasting. If there is a man to pray, there is a God to answer. Jesus. The private prepares you for the public. Uyinkinga umuntu uyangqaba umuntu othandaza kakhulu in public kanti akathandazi in private. Glory to Jesus. Glory to God. Mandongi igama lika Jesu. Semzova sekumamini thamba. Jesus. Mandongi igama lika Jesu. Mandongi igama lenkosi. Uthi uElijah awuhambe uyobuka. Uyobuka ngasolwandle ukuthi kwenzakalani. Into yakhe yakhithi uyobuka iyobheka. Mayibheka ibona akwenzeki ukuthi iphindele emuva ihambisa umbiko. Uthi angiboni lutho ukuthi kwenzakalani. Uthi prophet phindela ngasikhombisa. Ungayeki mawuthandaza kokuqala ubona ngenzeka lutho. Uthi uhlabelelayo noma ethule kodwa impendulo ikhona. Ukuthi uthula kusho ukuthi impendulo ayikho. Noma ethule kodwa impendulo ikhona. Athi Elisha wahlala nomfula. Nekhathebuli uAhab. Ethi usuthandaza isikhathi eside. But there is no rain angiboni lutho. Anguboni umehluko. Ngathi wavula ufaka izandla emathangeni. Wagebisa ikhanda phansi. Wathi noma ethule kodwa impendulo ikhona. Nami ngathula namhlanje kodwa impendulo ikhona. Ngoba bazobuza bathi usuthandaza isikhathi eside. But asabona ama-result. Sukubaphendula noma ethule kodwa impendulo ikhona. For if there is a man to pray, there is a God to answer. Uthi prophet phindela ngasikhombisa uyobheka futhi ubona kwenzeka lutho yini. Wagijima uAhab wathi mayebheka ngabona lutho ngoba kumele ubabheke labantu othandaza nabo. Ungathandazi nabantu abanamehlo enyama kuphela abangenawo amehlo kamoya. Ngoba uElisha wayengaboni ngamehlo enyama kodwa wayebona ngamehlo kamoya. Wayebona ukuduma omkhulu. Uthi mina ngibona lutho kodwa
kaJesu uthi umthandazele umuntu ahamba ngamehlo enyama athi ukuthi hadi uqondanile. If there is a man to pray, there is a God to answer. If there is a man to pray, uma kunendoda ezothandaza kunonkulunkulu ozophendula. Uma kunendoda ezothandaza, there is a God to answer. We don't want to come to God in prayer. We spend so much time with people more than we spend with God. Do you know what ugcinusufana nabo, ugcinisukhuluma njengabo, ugcinisuwenza izinto njengabo, babekhuluma ukwahluleka nawe ukhuluma ukwahluleka. Lithi iBhayibheli uhlangene nabantu bona sibuziphatha okuhle. Check your company. Check abantu ohlangana nabo okhuluma nabo. Bathini uma uhlangene nabo? Yini into abayikhulumayo? Bayakhuluma ngomthandazo, bayakhuluma ngesi, bayakhuluma ngoNkulunkulu, bayakhuluma ngetekisa phambili. Check abantu ohlangana nabo, ngoba uma abantu ohlangana nabo bengakhulumi into kaNkulunkulu bakwenza nawe ugcina usufana nabo. Awuyiceleli ukufana nabo but kuyazenzakalela. Ugcina usukhuluma nabo kakhulu kunokukhuluma noNkulunkulu. But if there is a man to pray, there is a God to answer. Malibonga igama likaJesu. Malibonga igama lenkosi. Uthi Bishop umprofeti uthi akijime futhi uyobheka. Nkosi yami akijime uyobheka. Mayefika uAhab ubona isandla ifu endangesandla. Uyabuya uthi kumprofeti ngibona ifu ingangesandla somuntu. Uthi uprofeti yikho ke lokho sekuyikho. Ngoba lithi pheli uma ninokholo ungangenhlamvu yesina. If you can have faith as small as the mustard seed, you shall say to this mountain, be moved and be cast into the sea. And kuzokwenzeka kanjalo. Lapha endlini ngina i-mustard seed. Ngifake ngayithola umuntu ngayifaka kwi-container encane. It's so tiny, it's so small. Awukwazi nokuyibona uma ngayiphosa lapha akekho ongayibona ngendlela encane ngayo. Ngikithi mase kunezinto, mase ngifuna into uNkulunkulu senthandaza ngibona ngenze bulutho, ngibona ungawubona umehluko, ngiyithathe le nhlamvu yesinaphe enginayo ngiyibeke esandleni ngithi God, if you can help me to have faith engangale nhlamvu kobe kuphelele. Mase ngibona ukuthi sekubhedile ukuthi sekuyabheda sengiyayidonsa ngivula ukuthi Nkosi mangaba nokukholo ngangale nhlamvu. Mawuyibuka mangayiphosa phansi ngeke ukwazi ukuyibona ngendlela incane ngayo. Kodwa uthi uNkulunkulu ngaba nokukholo ngangale nhlamvu leyo. Mawuyibona idelelekile but mawusoyithatha inhlamvu esikade uyitshale libathi abafunda bathi mayisimile ikhula ibe enkulu ukudlula zonke izitshalo ezisengadini. Glory to God. Glory to Jesus. If there is a man to pray, there is a God to answer. If you have naleyo nto leyo wazi ukuthi yonke into oyifunayo noyidingayo noyiphulela uNkulunkulu ikhona inkinga ukuthi akekho umuntu ozokhuleka. Sekuthandaza. If there is a man to pray, there is a man to answer. If there is a man to pray, there is a God to answer. Lithi iBhayibheli akasifuni verse 44. The seventh time, the seven reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. If you look at
abantu abade bethandaza, there is a cloud as small as the man's hand that is rising from the sea. Kukhona ifu elinyukayo olwandle noma ungalibona lincane lingangesandla somuntu kodwa liyifu. It is rising from the sea. Omunye la kade ethandaza umthandazo usefuna nokuye ngoba uthandaza into ingenzeki. Ngifuna ukuthi there is a cloud rising from the sea, and that cloud normally lincane but linofu lelo lithwele imvula enamandla ngoba there is a man to pray and there is a God that will answer. Ngifuna ukuthi ungakuyeki lokho ukuthandaza ngoba lelo fu olibonayo ilona eliphethe into enkulu enamandla oyidingayo, ngoba umprofeti akayekanga ukuthandaza ngoba ebona ifu lincane, but wathi noma lincane kangakanani ifu